isibusiso empilweni yengane yakho, ithande. Akekho omunye umuntu ongakhuluma isibusiso ngaphandle kwakho. Ithande noma isidla inyawupe, ithande noma isingasenzi kahle, kodwa speak life over your child. Thank you so much for joining us to the class of 2018. We are wishing you all of the best as you go into your exams. Sitiguwe, you just can't give up now. Ngiyabonga kakhulu Lungile, abafisa ke siqhubeke sixoxe, ngiyacela bengilandele ku Facebook. Igama lami uNkululeko Khanyi, motivational speaker. And ngiyazi Lungile bangikhiphe kakhulu abantu ngeviki eliphelile bathi ke hayi sizovuna umsakazo wethu ngalesikhathi njalo makufika lesikhathi uyithintile impilo yethu. Ngiyacela ke abafisa ukuthi sibavakashele. Ngeke sikwazi ukubakhansela Lungile abantu one by one. Angeke ngikwazi angikhuluma iqiniso lokho. Kodwa ke ngiyacela ubanikeza nansi inamba elandelayo. It's 081 40 45 355. 081 40 45 355. Yes, they can go to my website as well, www.nkul